yesterday kuze benamhlanje akho Vaterkan sinsenkingeni yokuthi uhulumeni kaANC qala bethu uyaqhuba manje akasaqhubi sebenza elinye nje itemu elikhombisayo ukuthi hayi kusho ukuthi bayadlala itemu kwaleli likalo baba wena ofikileyo njoba ngikhuluma nani nje sikhathele ukulona isitshela ukuthi niyathumana kusho ukuthi nithumanela khona ukuthi nambe niyontshontsha ngenomunye baxakeke ngapha nimthathe niyomthuma ngapha hambe yontshontsha ngapha ahluleka kulomnyango niyamthatha hambe yontshontsha ngapha uyasika nithatha indaba nithumana indaba yokuntshontsha lamasela lawo Order. Honorable asikaphele sami isikhathi Mam Khawula. into eyenzekani awukancane nje ngishaya iDA into eyenziwa iDA la eWestern Cape ngenhlanhla nisebhadini Order. la ni Mam Khawula. Mam Khawula. No, you're not going to be allowed. no mina If you insist, honorable members, if you insist uzongikhomba kodwa no, it's not going to happen because it is clear you are all kanti wena kuyangijabulisa nimabona abantu bakini abamnyama benganawo umhlaba kuthini bawusuka airport babona behleli kabuhlungu ukhombisa ukuthi nina nidayise ngezwe la ngabantu bakini ibhlungu lento eniyenza honorable members. umhlaba sowuthatha ngenkani Honorable members. wasika nathi baphuca omkhulu bethu kabuhlungu bayofaka ematsheni Honorable member. ungadlali ngathi wena Take your seat, honorable members. We are proceeding now. Deputy Speaker, can we raise a motion of no confidence on you? You get out of the chair, the Speaker goes back. You are degenerating the House. Every time you sit there, there must be something wrong with you. Honorable can you members, please just get out here? Honorable Khawula, kawuthule uvala umlomo. Awuvaleki yini lo mlomo wakho? ngiyabonga Honorable member. uxolo ngisacela ukukhuluma Honorable member, what are you talking about? What are you raising on? ngiyabonga uyabona nje indlela okhuluma ngayo kumina ngiwumama omdala ngicela uxolisa lento eyishoyo manje Honorable Khawula. right yami lengishoyo Honorable member, ngicela uhlale phansi ngoba abantu abadala abazenzi lezi zinto ozenzayo. you must know what you say to me now Ngikuhlonipha kabi ma. Ngicela uhlale phansi ngoba lezi zinto ozenzayo indlela okhuluma ngayo la ngaphakathi endlini. Akusona izinto ezenziwa ngabantu abadala abangangawo. Ngicela uhlale phansi. ngiyalalela but you must withdraw what you say now No, I'm not going to withdraw because I'm suggesting to you that your conduct is unparliamentary, is incorrect, and I've ruled on it. And you are not supposed to contest what I'm saying here. If you want to contest it, write it down, give it to your chief whip, and let's talk about it, please. no. Sihlalo hloniphekile sizwelana kakhulu no Minister Nkwinti othathe izintambo eminyangweni okhungethwe izinkinga yezimali unomvula amankonyana udle wayiqeda imali no Ben 10 honorable unomvula amankonyana uyiqedile imali no Ben 10 esizwelana nawe ngoba ububambe kahle umnyango usuka kuwo nawe ubuvele ufancane ntaba Is that a point of order, ma'am? yebo Singayizwa under which rule, mama? angikhuluma indaba zama rule mina ngicela ungilalele nje ngiyaxolisa kuwena ngoba yona into engasebenzi leyo ngiyabonga Honorable Khawula. yebo Bengizokuvumela. Yebo. Kodwa nangabe uyasukuma ukhuluma ngama point of order kungana rule esekela lokho kufuna ukukusho. okay rule 56 Urule bani 56 buka lapho wephepheni lakho nginayo mama. yebo bengifuna ukubuza lana ukuthi ngempela sihlalo lana besiyazana ukuthi honorable bani akawutshela uJacob usukuthi ubani la
ngoba uMashabela ukhuluma ngoJeka Ulwe oyisigameli. Imbangela yokwehluleka kwalohulumeni inkohlakalo nokubhozonyelwa ngomthelela kaZuma kanye namagupta akhe emnothweni kanye nentuthuko ebonakala ifadabala kulelizwe. Point of order yanike asifuna point of order uhlale phansi namajaji Ukhona i-point of order, Mam Khawula. ayikho. Ikhona, Mam. Yes, Honorable Member, what's the point of order? Somlomo besicela ukuthi ilunga elihloniphekileyo malibuza umbuzo kusekela mongameli liyenze lokho ukuthi malikhuluma ngamalungu endlu noma umongameli noma usekela mongameli areferishe kuye ngendlela eyiyo efanelekile. Sisacela nje ukuthi alungise lokho. Siyabonga. Yebo. Kunjalo, Mam Khawula, uma ukhuluma ngamalungu ahloniphekile endlu, usho kanjalo ngoba umthetho wendlu, umthetho walapha eParliament wesebenza lapha. Awu ngiyabonga wesihlalo lapha phambili. Awumhle kulezi insuku. Aneke. Angikaze nje ngikhulume mina ngolokhuzana ngomangameli wenu. Ngikhuluma ngoZuma ubaba kaDuduzane. Mam Khawula. Ulimoshile lelizwe ngokuletha amagupta. Cha, Mam Khawula. Ngicela ungene. Nemali iphelile. Cha, Mam Khawula. Musu kwenza kanjalo, mama. Ngicela uhoxise konke lokho okukhulumayo. Ngoba njengoba ngisho nje uma ufuna ukusho kubeke ngendlela ngalento esiyibiza Its i-substantive manifesto, it motion. has committed to ramp up even stronger the provision of infrastructure. And I'm saying to me, ANC, Point of order, Sihlalo. Point of order. Honorable Minister, you have 30 seconds, but I'm taking a point of order. Honorable Khawula. Awu ngiyabonga. Ake sitshele ukuthi kuvumelekile yini nomgogwana first akachaze. Yini la khuluma unomgogwana? Honorable Khawula. Mangasasho nje manje ngizohlala phansi. Yini unomgogwana? Uhlala phansi, ma'am. Umislead abantu ukuthi abavotela iye. No, Honorable Khawula. ANC vele amanzi ngenawo. Honorable Khawula. Vote EFF. Please take your seat. Vote EFF. Vote EFF. Honorable Khawula, take your seat. Yeah, abantu abavotela Honorable EFF. Khawula, please take your seat. Ujwayele njalo uthi angiqulane nezihlalo. Honorable Khawula, take your seat now. Sinamathelo laphansi Take your seat. Senizongenzela Honorable Khawula, I instruct you now to take your seat. Vote EFF. Honorable Minister, please proceed. Thank you very much, Chair. And I'm saying to South Africa, to many ANC, li tshwarele ho seo le se tsebang le mosebetsi wa sona, mokgotla wa modimo badimo le setjhaba ka kakaretso, le se la ikgathatsa ka di modulary tse tlang o tswa bo modularing a ya pulpiting o mongwe wa bona a tla mo a se a le moetapele wa moetapele. So Mr. Fanda mistake but amjweza hore akudlalwa la sizothuthukisa i-country nabantu bayo wena uzohlalela ukurasa nokusiphaphela la. Chair, Siyabonga, Mhlonipheki, your time has expired. Must we try what we say now? Now, not tomorrow. Honorable Khawula, you have not been given the floor. Please take your seat. But we are papa naye. Honorable Khawula, take your seat. The Honorable Julius. Papa ring. ANC. Stop looking at the ANC. Look at your own organization and what your organization is doing instead of focusing on the ANC. I thank you, Chairperson. Thank Chair. you. Uxolo Sihlalo. Chair. Honorable Khawula. Ngiyabonga lapho ngaphambili. Ojwayela impela ukuthi usihloniphe njoba sikhona la inyanga yethu lena.
kube yiphutha kwalokho nje uziyobekwa lapho ngaphambili ukusidelela ngamanye amazwi bekufanele kufanga kwebeka umuntu wesifazane lapha yana uyabona athi kuyaxatshanwa la phambili ingenxa yokuthi awuzange wasihlonipha thina sabantu besifazane ake kuqale la eParliament ukuhloniphana kusukela namanje ufuna ngenitshela next year ake kuba abantu besifazane sibabona behlezi lapha hayi abantu besilisa ngoba lonithi thina niyasiqoqobala la niyasirepa nenza yonke into iphinde nizosihlalela nangeinsuku zethu no ngaphinde ngicela uxoliso ngokwami ufuna usuke la. Honorable Kaula, that was not a point of order. And women issues are not only meant for only women.